Wakwamukela kwiNgqongqo TV mawukuthi usuku lakho lokuqala kule channel ngicela ucindezele i-subscribe button bese thina on notification bell ukuze ungaphuthelwa ukufakwa zingqongqo. Bafowethu, namhlanje nginiphathele inkulumo ethulwe Inkosi yakwaZulu Isilo SamaBandla. Ingqongqo ziyacela nje ukuthi igcine imithetho yalolu bhubhane oluhlasele i-coronavirus. Siwashe nje izandla, siqikelele ukuthi ama-mask siwagqokile bese si-avoid physical contact ukuze sizophila isikhathi eside. Ngiyabonga. Mazulu amahle, ngithi angithathe leli thuba njengenkosi yenu ngibabaze izehlo ezibuhlungu engizibonayo nengizizwayo lapho abantu bakababa beqothulwa ubhubhane lolu lwe-COVID-19. Kubuhlungu kuyaqaqamba enhlizweni yami ukuhlangabezana kwethu nesimo esinzima kangaka. Ngithi esizweni sonke esihanjelwe kanye kulabo abagulayo emakhaya nasezibhedlela, ithemba lethu linye nje likuye umdali wethu sonke. Ngiyathanda ukuba ngifunde kanye nani amazwi atholakala ngokuloba kombhalo wezikronike zesibili isahluko sesikhombisa ivesi le-13 kuya kule-14 lapho kufundeka kanje: uma ngivala izulu uba kungabikho mvula noma ngiyaleza isikhonyane ukuba sidle izwe noma ngithuma isifo phakathi kwabantu bami, bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami, bakhuleke bafune ubuso bami, baphenduke ezindleleni zabo ezimbi. Ngiyawukuzwa ezulwini, ngithethelele isono sabo, ngiphilise izwe labo. If I shut up heaven that there be no rain, or if I command the locusts to devour the land, or if I send pestilence among my people, if my people which are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sin and will heal their land. 2 Chronicles chapter 7 from verse 13 to 14. Kuyangidabukisa nokho ukubona ukuthi kuso lesi simo kukhona abangayigqiziqakala eyokufaka izamfonyo, ukugeza izandla kanye nokuqikelela ibanga elifanelekileyo lokuqhelelana, nalokho kokubolekisana ngezinto zokwembatha nezokulala uma kugonqiwe. Ngiyanxusa ukuba nizifundise lokhu ngoba kuyimpilo yethu sonke. Ngiyazi futhi bakwethu ukuthi kuyisiko lethu lobuntu ukukhalelana nokugoya lapho kuhambe khona othandiweyo wethu. Kepha kuzokusisiza ukuba sibuthane sikhalisane kulowo muzi wesehlakalo, bese kuthi emva komngcwabo lowo kubuye kuzohlanganwa sekukhona omunye futhi osehambile kulabo ebebezosingathana ngenxa nje yobudedengu egameni lokukhalisana nokugoya. Ngiyanxusa mazulu amahle ukuba nishintshe indlela yokwenza izinto, ninamathele kakhulu emigomweni yokuphepha lapho kukhona ofihlwayo. Likhona ithemba lempilo ekudluleni kulesi sikhathi esinzima kangaka, kepha gcinani imigomo ebekiwe yokuziphephisa. Qaphelani izixuku, nigweme imibuthano engenasidingo ukuze siwuphose umbalane, ngoba isiko lethu noma sebahamba abahambe ngalesi simo, siyohlela ukuba isiko siligcine sonke ngendlela sewedlule lo mkhuhlane. Ngiyabonga.